Nginibingelele nonke ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo kaBlaqlife TV. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngweni Nkomo Savukazi umvuleni Ntokozazalo Mamkhize. So today ngihleli nosisi ozosichazela kabanzi ukuthi wayengivashela namhlanje wayefisa ukukhulumisana nami uphushwa yini kangaka engasakhona ukuthula. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ubuya kuphi? Qhamuka eMlazi ka-Age Go 13. Oh okay. So ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Into engilethela ekhaya namhlanje ukuthi ngizoconfessa mayelana nokuthi ngaxoshisa umngani wami emsebenzini kaMaspala. Sondela kancane uhlale nje relax. So uzumxoshisa nje wenze njani? Why? Inkinga ngize ngimxoshise umngani wami saplan ukuthi sizohamba siyo-apply kaMaspala kakuphume i-contract. Mina ngangikade ngenza i-contract yakhona kaMaspala. Umngani wami ngimtshela ukuthi khona amanye ama-contracts futhi azokhishwa mase siyahamba siyo-apply naye. Mase siyo-apply mina ngazi ukuthi vele ngumuntu ozongena ngoba ade ngivele ngiyenza i-contract yabo kaMaspala. Mase ngifika libe ngilindile ukuthi ngizofonelwa ngibize ngizoyisayina i-contract hayi libe kuhamba isikhathi. Mengithi ngiyabona hawu nangu umngani wami useyayiposta ugqoke i-uniform yakaMaspala. Ngibuza ukuthi hawu kule contract sekuqaliwe yini senibiziwe yini engitshela ukuthi hawu ade sabiza ukuzosayina ama-contract saze salanda ne-PPE wena kade awubizwanga yini. Ngithi mina hawu kanjani futhi manje ngoba wena wagcina uthe laba bebesayinile ama-contract wawungekho usubizwe kanjani mase ayi phela mina no connection mfethu ngeke uphike nami. Engenzela i-voice note engitshela ukuthi mina ngafaka osibanibani kanje i-ex-boyfriend yami. Mase ngihlale ngibe ngiyeka okay libe igqoka uniform libe emsebenzini manje le ex-boyfriend kabani? Ex-boyfriend yakhe yakhe. Okay. Shuthi wahlangana naye ukuthi iphinde angazi bahlangana ngokuthi benzeni kuze izophinde imfake emsebenzini. Mase lento ngibe ngihlalile ibingidla ngimbuza ukuthi okay manje usebenza kiphi department. Mase yangitshela ukuthi under yiphi department ngizama ukuthi mina kulo department ngiye ngifuna ukubona imanager yakho. Mase ngiyayithola imanager yabo mase ngiyahamba ngiyombikela istory ukuthi kunomuntu kanje nginanabo abafakazi ama-voice note akhe esho ukuthi yena kulabo ababe shortlistiwe akabizwanga ungene ngokuthi efakwe ngo-connection futhi uyasho ukuthi ungene ngo-connection ngomuntu osebenza khona obevele e-recruit abantu. VN nje ichaza yonke into. Yes uyasho ukuthi yena benga-shortlistwanga eze sign i-contract ingoba ubazi lo muntu lo obebiza abantu vele ba-shortlista bayazana kanje. Ngirepotheleke imanager yakhe masifuna ukuthi angishiye inamba yakhe leyo muntu leyo masiyasho ukuthi yamazi kuleyo department seke yambona uyasebenza kuyona masithi izomlanda basazoye bemfoneleke bembize naye bembuze. Mebembheka isho ukuthi bazoqa bembheka isystem ukuthi kulabantu vele ababe shortlistiwe ukhona yini mebembheka akekho abamtholi mase bayamisa kanjalo imisebenzi sekuyinsuku zokuthi sekuzosho mhla 25 usezohola. Ngimboneke ebhala i-details zakhe umngani wami idabukisa ukuthi akaholanga kunomuntu ambilo mpimpi. Into engenza ukuthi ngingasheshe ngimtshela ukuthi imina kanje ngibe ngihlale ngithulile because ubayixoxela abantu abaningi vele akazi ukuthi kahle ubani ohambile wayomtebela ukuthi abantu bayizinja uxoxela umuntu into kanje lo muntu lo ngeke lungele lutho lo muntu lo amqhathile emsebenzini. Senesikhathi singakanani nazani nomngani? Ade sazana nje e-primary besikhula ndawonye. Oh okay. Mase ke ngibona ukuthi awusephelele umsebenzi usemuntu odayise uphila ngokuyidayisela izinkukhu impilo nje uyabona ukuthi impilo yakhe sekubhlungu sengiyabuka ukuthi kubhlungu manje ke into engiphushile ukuthi ngizoconfessa ngimtshela ukuthi imina owahamba umxoshisa emsebenzini. So sometimes inhlanhla zabantu ayifani. Asiphiwanga impilo yodwa sonke impilo zethu hlukile kakhulu futhi. So wena awubonanga ukuthi inhlanhla yakhe yini ukuthi kube khona umuntu amaziyo ngaphakathi. Umpimpa kusuka ngakuphi ngesimanga sokuthi unomona noma mhlambe khona into eningqabano ephakathi kwenu ngayo oyenza ukuthi mhlambe uyambamba ngokuthi umpimpe kokwenza sithini isizathu esivalid sokuthi umpimpe? Into ezingiphusha ukuthi ngiyompimpa bekhona vele izinto ebeyijwayele ukwenza phakathi kwethu ngathi mhlawumbe bedlelana umona mina naye omunye akafuna ukubona omunye efuna ukumdlula waphinde futhi ngathi you said umngani. Shuthi siyapretendana ngasho kanjalo ngoba sibizana ngabangani kodwa kunezinto esibuye senzana izona emaceleni ngoba khona umfana engangithandana naye lo umngani wami uwazi i-ex yalo mfana lo mekwenzeke izinto phakathi kwami nalo mfana uyahambe umtshela ubenza izinto izitori ngiyithola kodwa ngithi umngani wami kanjani ngase nami ke ngafika ukuthi ngifuna ukuyokwenza into ezomzwisa ubuhlungu nami kuzinto ebengizwisa ngazo kusukela kumfana. Ngasho kanjalo.
Manje uthe ex yakho lo bepipa kuyena. No, betshela mesinenkinga ne-boyfriend yami ihambe yokuxoxa nisathandana namanje. Sagcina sihlukene. Ngesimanga samngani. Izinto abezenza. Ngisho i-boyfriend yami sibonana ne-ex angazi ukuthi mina bahlukene. Kanti lo muntu engithi umngani wami uyena obahlanganisayo batshele noma besinenkinga mina. Ngase nami ngingafuna ukuyokwenza into ezomzisa ubuhlungu. Manje sekubuhlungu mase ngimbone ephelele umsebenzi womuntu osephila ngokudayisa izinkukhu, impilo nje ngiyabona ukuthi ayikho right. Wena wenza njengamanje? Ngenza internship. Yakhona kaMaspala Shell House. Oh, okay. So umngani wakho uyamazi utheni nibuya nonke primary umuntu okanjani mesethola into eso today njengoba uzomtshela uzophatheka kanjani? Uzophatheka kabi kakhulu. Kwaze kwanzima. So usafisa uphinde ube umngani wakhe futhi? Ya, ngiyafisa ngoba ngizoconfessa nje kubuhlungu ngathi singadlalisa izinto kabusha. Nala ingone khona ngimxolele naye, sixolelane, siqe phansi nje silungisa izinto mina naye. Sike simfonela simuze ukuthi uzothini. Hello? Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuzo dla ngamandla ezulu from Blaqlife TV. Oh, okay. Ngaxoshisa nami. Ngivakashela umngani wakho la kuhlelo esithi sikhipha izimfihlo. So udinga ukukhulumisana nawe, ngicela umlaleli. Okay. Unjani? Shomi? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila ukhuluma nami ubusi la ngikwi-Blaqlife Kwenzekeni ulapha? Hey bengithi angizoconfessa nje la kuwena. Ngikutshela ukuthi ngoba uphelelwe umsebenzi wakho kaMaspala ngabona ulibubhala uthi waxoxela abantu abaningi mayelana nomsebenzi wakho manje leti libingidla nendlela nje sekuyiyona ngiyabona ukuthi hey angikutshela ukuthi uyamazi umuntu owangenza lento yenzeka. Ngithi ngikutshele ukuthi imina wahamba waya kwi-manager yakho lapha ku-Victoria Park wayokureport ukuthi wangena kanjani emsebenzini. Angizwanga. Uthi wena. Mina wena emsebenzini. Ingakho ngize la bengifuna ukuthi ngiconfesse nokuthi silungise izinto nje ngoba uyazi nawe sinamabhifu amadala mina nawe. Uyazi nawe uyazi igaxa edlule kuzona bengifuna ukuthi ngizele la ukuthi ngiconfesse mase siyazama ukulungisa izinto nawe uyazi nawe ungenza izinto. Uyazi ukuthi umina bebeka izinto etafuleni ekhaya. Wena izinto obungigila zona ubucabanga nawe ngesikhathi ungigila uyazi nawe amabhifu ethu amadala. Kodwa phela ngizozama ukuthi ngoba ngiconfessa silungise. Kodwa uzenza into ebuhlungu kanje. Mucabanga wena ngoba ngaphalela lo msebenzi wathi umndeni wami uzodlana. Angithi uyazi ukuthi ubuthembe mina. Wena ukhetha ukuthi ungenze lento le ngenxa yendoda. Kahle. Uyazi ungambizi isukile ke ntombazana. Ngicela silungise bandla. Ungiqedela umsebenzi ngenxa yendoda. Ngaphandle kwendoda uyazi ngaphandle indoda onayo wena. Ngiphezu kwayo. Okay. Uzizwa kanjani today uthola indaba ezinje ngomngani wakho? Leyo akuseke umngani nami kusuka manje akuseke umngani nami. Futhi angisafuni ngisho ukuphinde ngimbone. Ngiqedela umsebenzi kanjani? Uyazi ukuthi umndeni wami uthembe mina ngalo msebenzi. Yena uyafika ngenxa yendoda uzongiqedela umsebenzi. Akuseke umngani nami kusukela namhlanje. Fanele kwazi lokho mayeqala nje ephuma kulo mnyanga abona lapha. Ngihlosile ukuthi ngingene indaba zenu kahle kahle. But nikhulumisana nje today it's because yena wakwazi ukudlula wena mawumthathela indoda. So wena ubona ukuthi mhlawumbe ungakhona uncenga inhliziyo ukwazi ukudlula nawe njengoba exoxisisini. Kuyadlula siswami kusakude kakhulu. Kusakude. Mina ekhaya bathembe mina akekho omunye umuntu esimbhekile ukuthi abeke izinto etafuleni. Yena mayenza lento nje ucabanga ukuthi sizophila ngani nomndeni wami. Uyacela kakhulu ngiyacela bandla ukuthi sizame ukukhuluma Hayi
angidingi ukubona nangabe la esihlangana khona ushintsha iposition. Awukwamanje nje angidingi wena kodwa after izinto ey'ngaka wena ungigila ngoba sekungawa ngithi ngizama khona ukuthi silungise izinto nje. Kahle kahle awungizwa. Mina ngakwazi nje kodwa ukukuxolela. Uyafuna ngivale le call noma ngenze njani? Hayi. Hello. We ma'am. Hello. Yebo. Ngoba nakho sifuna ukuthi izinto zigcine zi-right njengoba ezile la kwi-show befuna ukuthi simsize ukuthi izinto zigcine zi-right phakathi kwenu about 2. So ngiyazi ukuthi angeke uzuthatha isinqumo njengamanje. Ukuthatha isinqumo ngeke uzucimela ubheke usithathile ongeke uzuyisole futhi ngaso ngolunye usuku. Kodwa ngiyacela nje umuphe isikhathi nizama ukukhulumisana. Mhlambe futhi ngelinye ilanga noma ngabe kuthiwa akusikhona namhlanje kodwa ukwazi ukuthi umtholele uxolo enhlizweni yakho because ucela uxolo. Okay, sisekulungile ngiyakuzwa kodwa angizukuxola manje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yami, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Okay, ngiyabonga mama. Babukeli, ngiyazi. So manje siqhubeke nje ne-interview. Ngiyafisa ukuthi ngicela ukuthi ngingazenzi inkinga zethu ezenu. Asihlosile lokho but siyacela amandla ethu aseya ngomtsha wendoda. So besicela i-support kakhulukazi not njengengane ke lezi ejwayele ukusina emgaqweni evunulayo. Asicele i-support leyo. Kodwa sicela i-support sikwazi ukuqhubeka sihambe nakwamanye ama-province. Siyabona ukuthi niyasibhalela koMpumalanga, Johannesburg, zonke lezo ndawo lesisadinga ukuthi siza kuzona kodwa asikwazi manje because amandla ethu aseya ngokusiphelela. Izoba khona i-account number lapho escreenini. Siyacela kakhulu ukuthi nisinikelele sikwazi ukuthi sisize abantu futhi because nani siyabona ukuthi niyathanda kakhulu ukuthi sinisize. So usuzizwa kanjani ke nge-call? Suqedile nje ukukhuluma naye umngani wakho, suyichazile ukuthi uwena nje kwenzakalani? Ngiyahluleka mina ngazi lento izolunga kanjani. Ngendlela athi sengayo izinto. Yena uyathanda ukuthi izinto maziza ngakuyena kube lula exolelwe kodwa uyangixaka ukuthi bengazi vele bengilindele ukuthi uzoba umuntu ozophendula kanje ngoba izinto mengabe koniwe yena ufuna kube nzima ukuxola kodwa yena mayonile ufuna ukuxolela. So nje bengithi mengiza la kuzozama ukulungiseka kodwa ngiyadideka ngazi. So benibonana every day? Not every day. Besibonana nje mesiplanile ukuthi asiyikhiphe ngaleso sikhathi. La ehlala khona kusekudeni nala uhlala khona? Hayi kakhulu mhlawumbe ukugibela nje ngekuyena u13 rand nje. Okay. So if niyahlangana endleleni ningakahlangana nje endleleni kuWhatsApp uzokwenzakalani? Nginesho nje sengiblockile indlela engimazi ngayo. Ngiyazi nje sengiblockile noma usebhalile i-details ngami. Ngoba mekoniwe yena uzobhala izinto ethuke kube ngathi njalo hleze i-victim. Ngisho ngabe kuyena owone wena uzohleze ibona ingathi uyena i-victim. So nje angazi ngindele noma yini sizokwenzeka. Ngazi. So mangase uqashe kuqala ikhona indlela ukuthi ungamenzela imizamo ukuthi mhlambe ngabe unciphezeleka ngale ndlela because wena umxoshisile phela and uyachaza nje manje ukuthi uyena bebeke isinkwa kubo. Yeah. Phumela obala mina ngengidlale wena. Ngingakwazi ukuthi yini Paul uyawakho ukuthi ngididekile angazi ngizoyithini mina lento yami naye. Usamthanda? Yeah, ngiyamthanda kakhulu umngani wami ukuthi nje nginalezo inkinga nokuthi hlezi kuvuka izinto esayizonana ngazo kodwa ngiyafisa nje silungise izinto. Ngiyamthanda umngani wami. Kumuntu osekhaya ubukelele uhlelo lolu as utopic yethu namhlanje ngathini kuyi? Ngifuna ukumtshela ukuthi inhlahla zabantu ayifani. Akazama ukwamkela mengakafiki isikhathi sakhe akamkele ngoba ugcina ngenxa yomona ukubona izinto zenzeka komunye umuntu ugcina usufisa izinto zomunye umuntu ugcina usenza izinto ezimbi. Ngithi nje kumuntu olalele mengabe nawe umngane wakho uyaphumelela kuqala kunawe bekezela ungamdlela umona umbongele wazi ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Sibonga kakhulu usivakashela. Mina ngithanda kakhulu ukuvakashela studio njengawe. Niyazibonela ke lana babukela emakhaya ukuthi usizo mawulifuna uyalithola. Uma ulokhu uthula ngeke uzisizwe umuntu. Uma ulokhu uhlala nento esifubeni isifuba sakho uzosisishe singqonqe. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo. Ngiyanthanda kakhulu. Bye.